aniye ezulwini ngaphandle kwayo. Lona ubaba wakhe lona, besho uGodo ubaba wakhe lona. Yabona-ke lona uma wakhe lona uHoli, wazalwa intombi nto lona uHoli. Yabo betshe okhokho bethu bayibuke le izithombe. Hayi, uNkulunkulu wenu ngempela lo, nina wena uNkulunkulu niyamthwala. Bathi hayi uyu uNkulunkulu, bathi okhokho bethu hayi. Thina owethu uNkulunkulu umoya simazi, kodwa uyakaphakame ngabaprofethe. Futhi siyakwazi ukuyommemeza thina entabeni enza imangaliso. Hayi lesi sithixo nisho ngesikhonze thina lesithombe senu. Baphathe kabi lento ibacasule, kodwa benze sengathi abalokhuzi abakuboni lokho. Ibacasule, ibathatha isikhathi eside lento beyenza lapha eEurope, iyabathatha iminyaka ukuthi bezosinika yona. Uma befika lokho khokho bethu bayinqaba lento, bayayihleka ukuthi ayikho lento, nikazodlala nini. Size siyenze lento ngesisikhonzi isithixo thina. Nilanda nifika izithombe la niletha la eAfrika. Thina owethu uNkulunkulu umake sikhonze lezi izithombe. Ayibathule kanjalo. So ziningi-ke izinto ababelokhu beyizama, nemlando khona. Ngisho ungahamba uye lapha emaXhoseni kunemlando eminingi, izinto ababezenza bezama ukuconvince abantu ukuze bethathe inkolo, kodwa okhokho bethu babelokhu benqabile bengafuni ukuyithatha inkolo. So into eyenzeka-ke sizwe sakithi, ngoba omunye uzoyibuza umbuzo ukuthi njengoba babenqaba, hayi khona isandla engisibonayo lana, o-officer ukukhuluma, ngiyacela ukuthi ngimthathe. Yebo. No, imina baba. Shothi njengoba okhokho bethu babeyinqaba lento, leli gama elithi ukusonta alivelanga kanjalo ngenxa yokuthi mhlawumbe babe-resist, bebona ukuthi indlela ekwenziwa ngayo ngathi iyaphambana nalokho abakwaziyo. Ngiyabonga kakhulu ukubuza lo mbuzo wakho, muhle kakhulu. Uma uthi leli gama elithi ukusonta laqala kanjani? Laqala lapha impela leli gama elithi ukusonta. Angani phela okhokho bethu babenza nje, babeyicomperisha lento, babuke lokho kwabe abakholelwa kubo kokukona, bese bebuka lokho kufikayo, babona ukuthi ayingeke labantu laba izinto bayiphambanisile. Engathi laba izinto laba besho njalo ukuthi nina niyasonta, nina izinto nitwistile. Kahle leli gama elithi ukusonta, to twist nge-English, ukusonta or ukuhlala. Nina laba bazosidukisa laba bayasonta, izinto bayiphambanisa laba. Hayi ngeke okhokho belasuka lapho-ke leli gama elithi ukusonta, ngoba khumbule ukuthi bakhambe kwahamba isikhathi, bagcina befeyila belungu. Ukhona usafisa ukubuza, ngingakhulumi kanti mhlambe khona usafisa ukubuza, kodwa leli gama leli kuthiwa ukusonta laqala ngalozo ikhathi impela. Angazi noma ukhona nofisa ukubuza ukuze ngikwazi ukuthi ngiqhubeke ngikhulume ngingabashiyi, gcine nje sengishaya umlolozelo. Ngiyacela angakhuluma khona engimbonayo ophakamisa isandla. Ngicela ukubuza, okay, bonke abantu basarada, akekho nombuzo mhlawumbe ngaloko esengikushilo, ngoba ngifuna ukungenela la khona sebeqala-ke ukuyi-introduce, sebeyiletha la e-Afrika inkolo. Akekho mhlawumbe omunye, ngingaqhubeka. Okay, asike siqhubekele. So shuthi-ke babone ukuthi hayi okhokho bethu abayizwa kahle lento lena, abayivumi. Benze njani? Bese kuyavela-ke manje ama-true colors abo ukuthi kanti kahle bona bawuba la baqala khona ukuyiveza ukuthi bawuba, ngoba kuhamba okhokho bethu babajikela. Angani sebazi zonke imfihlo manje, sebeyincelile konke, sebeyincelile. Nakhona futhi okhokho bethu bayincela nje lezi zinto, bayatshenwa, hayi ukuthi babengatshenwa. Kukhona izanuse esayiphakama nabaprofethe besho ukuthi kunabantu abanje abazofika labantu laba nize ningabamukeli, bayofika nento ukuthi nokuthi bekhuluma ngencwadana ngeBhayibheli, kodwa kuhamba isikhathi ukuyibona into mayikade ishiwe iprofethwa, kuyihamba isikhathi lonke ikhohlweke. So nabo banganaki, nabaphakamayo futhi hayi bangakunaki lokho emva kwesikhathi. So le nto-ke lena yenzeke-ke sebezwanile-ke nabo babajikela-ke, njengoba babesha abaprofethi ukuthi labantu laba bahambe banijikele, musani ukubasondeza eduze isikhathi eside ngoba bazoba inkinga, abazili kahle. Benza njalo-ke abelungu, babajikele okhokho bethu.
babakhonzisa ngenkani bababulali la kwaqala khona lento ke yokuchitha igazi kabelungu sebababulala abantu abamnyama ke manje sebebakhonzisa ngenkani ke lesi sithombe ukuthi fanele beguqe kusona ngenkani uma ungafuni ukuguqa kulesi sithombe wokade ubulawa mhlawumbe abantu abaningi bangena ku Google bebona izinto ezazenzeka eAfrica ezibhlungu ka King Leopold okuyena naye wasuka ama mission le Europe weza nawo le Africa wabaqeda abantu nakokhonke banquma izandla ebaforce abantu ukuthi abebe amaKristu ngenkani abamukela inkolo leqhamuke eEurope ngenkani wababulala abantu udume kanjalo lo mlungu ukhona uyatholakala umlando wabo abantu bangamsesha lo mlungu loyo ufunde nje ngayo ukuthi wenehluka ngakanani ebulala abantu abamnyama ukuthi abafuni ukwamukela inkolo le eqhamuke eEurope okhokho bethu ke abanye babencamela ukushona nokuthi beguqe phambi kwesithombe bathe ichilo lonto ngesiyenze sibulaleni manithanda bakhona ke ababeshona kwacaca ukuthi ke kuyabonakala ekuthenini ke abanye bayamukela ke ngoba babefoswa uyabona ukushona ke akuyonto encane abanye babesaba abanye kuya ngesibindi sakho so bagcina kokhokho bethu ke noma bethu basendulo bagcina beba netrauma ngoba babenza into ezibhlungu kakhulu abelungu bebasabisa bebanquma izandla kubulawa izingane phambi kwabo benza into ezimbi nje baveza benza ubulwane obuningi kakhulu abelungu ababenza kubantu abamnyama bebaforce ukuthi abamukele lenkolo ngenkani ke manje abasancengo bafuna benze njani okhokho bethu bafuna ukuthi beye emasontweni bazokwenziwa lapha emasontweni bazophegranywa kabusha ngoba kahle kahle abelungu babengabhekile okhokho bethu exactly kodwa babefuna ukubheka umbuso wabo izizukulwane izizayo babazi ukuthi abelungu uma sithole izizukulwane manje esikhona then in future izingane ezobe ingasazi ilutho ingakho kuhambe kuhamba kwanalezi zinto lezi ekuthenini lana eAfrica kunento engakhulunywa mabekubona abelungu ukuthi wena uthe ukuhlakahlakanipha even la kwapolitiki mabekubona ukuthi uhlakahlaniphile ubulawa lo uvusa abantu bakubulala so babeba nalento ababephusha ke ekuthenini bazoyifaka lento kulaba kulezizukulwane esikhona bayazi ukuthi in future bazokwazi ukwenza iprogram ukuthi izingane zingayazi lento ukuthi yaqala kanjani yafika kanjani ngoba khumbula esikhathini zakudala phela bengekho amafoni angani nathi sizwa amafoni manje saqala sa researcher kwakhona incwadi esikhathini sasendulo bengekho yonke lo yonto bekumnyama nje sesiyaqala siyambuleka manje awukanti benza nje labantu awukanti lento le yayithwiste kanje angaso ngalesa sikhathi ayingekho amafoni awuimagineke impilo ekutheni alukho ulwazi izingane izolazi okusho ukuthi mase beqede ngalesa sizukulwane sebewinini ngoba vele ezayi ingane izozalwa vele zizobe seyivele seziprogrammed zona umsebenzi awusemkhulu yabo so basebenza ke lesizukulwane lesasokuqala yiso ke sasibulawa yiso ke esasenziwa into ezibhlungu yiso ke abayilungu ababenza yonke into so basabeke inkosi yami bengene emasontweni uma sebelana esontweni ila beshunyayezwa khona ke uyabona ke lo nkulunkulu lesimthatha manje uyena impela lo nkulunkulu lona uyabona ke lo usathaneke lo mnyama uphatha imfoloko lo unezihogo lo uNkulunkulu lo ngiyasibona ke thina ngoba simhlophe kanje si representa uNkulunkulu sina sifana noNkulunkulu niyabona ke nina njengoba ninje nimnyama ningjeni nango wenu usathana uyabona lamabhesheni eniwagqokayo wakhumuleni ngoba manje le ndoda lena maniqhubeka nigqoka lamabheshu niyala nina kule ndoda lena ethi usathana yonifaka esihogweni inixove ngemfoloko le ndoda lena lezi zinto zamadimoni khumulani lento le hayi bakhumuleke bakhumuliswe kwamabheshu kanjalo bagqokiswa okhakhi ngalezo ikhathi ayingekho lamabhluku akukhakhi gqokiswa okhakhi hayi sekuthiwa seba amakholwa namakholwa nina manje hayi ifakweke lento lena yokuthi umuntu omnyama uyinto engento yalutho umlungu yena omkhulu ifakwe nje nangencwadi beprogramweke le emasontweni befundiswa lokokwaba belunga abathanda ukukwenza ubafundisa bona babehamba futhi beye Europe befundisa ukuthi iliphi ivangeli ekufanele belifake bazolifaka kanjani nokuthi futhi mabelifaka leli ivangeli kufanele benze njani kunento ebuhlungu yakhulunywa kule ncwadi lena ka King Leopold le ncwadi uthi uKing Leopold lo mlungu uthi labantu laba nibaphathi bidlapha ningabahlalisi ngisho endlini zenu
nibaphathe nje rough khona bezohlala njalo ngokumesaba umlungu nenze sure ukuthi nibaphatha kabuhlungu yabo mebona umlungu nje ambone njengoNkulunkulu baniguqele babenza njalo ke njengoba siyawazi sonke umlando ukuthi abelungu bebesatshwa ngakanani lo nto ize yasalela njena ngisho ogogo bethu hayi bebasaba abelungu shame ayisiqobe beshaya phansi lo nto into eyayifakwa kubona ukuthi umlungu abamsabe yafakwa from beginning lo nto kwathiwa fanele bephathwe kabuhlungu abantu abamnyama shawe kuyinto bephathiswa kwesilwane uma bemphathiswa kwesilwane umuntu omnyama uyayibona ngelutho umqondo wakhe uzolimala uzoba isigqila yes babe bakubhalwe kanjalo futhi lo mlungu babe izinto ezinye zezinto lezo eza abasebenze lapha ezikwazi lapha eEurope ukuthi fa besiphathe kabuhlungu thina behlukumeze babhala futhi ekuthenini thina kufanele kube khona amavesi esizofundelwa wona asinikezwe nama theories izinto eziyinganekwane engakaze zaba khona singafundiswa into eyiqiniso ngoNkulunkulu zonke izinto esonikwa zona kube izinto ezobukeka or kube izinto ezobukeka kuyizona kodwa kube yinganekwane zijulileke lezi zinto lezi ngangokuthi ezinye mawuyiveza abantu bakithi baye bephatheke kabuhlungu kakhulu mawuveza lemlando lena uyakubukeke njengomuntu omubo ogxekayo nozonda inkolo noyi-antichrist noyidemoni kodwa ke kubaleka ukuthi siveze lezi zinto abantu balazi iqiniso izeke noma sesimaziveza lezi zinto abantu kweyinkathi babe besatheke kodwa umlando hayi ngoba ku lento ishiwo yithina ikhona isemlandweni nawe ungafika uyithola eBhayibhelini lapha yana fundiswe ekuthenini hayi uJesu uzolokhuza uzobuya alande ibandla lakhe uphinde futhi ufundiswe ekuthenini hayi usezulwini ulinde ibandla lakhe angani uyabona ukuthi benza njani bakhuluma into ezimbili ngesikhathi esisodwa thi uyabuya ulanda ibandla lakhe bebeshintshe futhi bathi hayi usezulwini yabo ulinde ibandla lakhe yabo so bebefuna ukufaka izinto ezinjalo emqondweni wethu ukusicolonizer nokusilimaza umqondo ngoba namaculo futhi bekufanele silinyaze umqondo abambe likhulu iqhaza ekusicolonizeni la kanjani kuthiwe nangu ngiyambona uyosithele emafini uJesu uma usondela ke sekuthiwa ke mbuze ukuthi hawu uphi uJesu uyambona uphi akamboni kodwa into eyayifakwa kuthiwa akayenze lento ibukeke real kube sengathi into ambonayo ngempela nampa abantu bewela umfula iJordan bezisho izono zabo bezisho Nkosi yami bezisho izono zabo hawu mase usondela baphi labantu labo babona apha abantu abekho abantu so babefuna ukufaka izinto ezikanjalo ezosilimaza umqondo ngelilanga siyochaza umqondo ukuthi usebenza kanjani nokuthi kwayi babefuna ukufaka izinto ezibukeka nje ezikanjena emqondweni yethu babesilimaza imqondo ukufaka into engekho kodwa kube sengathi emqondweni yethu ikhona thiweni washawa ngenxa yethu kuthiwa kufanele sikholelwe kuloyo nto leyo bebeyifaka kakhulu kuthiwa washawa ngenxa yethu kuze kube khona leyo ukuthi saze sathethelelwa sagezwa ilento lena igazi sagezwa izono zethu ngegazi lakhe kodwa futhi uma usubuza usekuthiwa jula ke manje ngoba fanele siyekeni ukukhohlisana njengesizwa ezinye izinto sizirizini izinto sizicabange awusondeleke manje usuyabuza ukuthi hawu washawa ngenxa yethu wawukephi ngale nkathi eshawa sasikephi thina ngale nkathi eshawa sasikhona sasingekho pho thina senzani ikuphi esakwenza thina angani uyabona ukuthi banginika into ebukeka sengathi ikhona kodwa ayikho yabo kodwa manje wena kufanele uyisho lento kube sengathi ikhona yabo uma kuthiwa ke sagezwa ngegazi lakhe uphinde ubuke futhi hayibo ingane encane inaso yini isono ingane nje mayincane inaso isono ayinasi isono ngoba yikoni esinjani isono thina esathethelelwa sona sasingakazalwa Nkosi yami uma kuukuthi ngaphela washawa sasingakazalwa isiphi leso sono esasesenzile Nkosi yami thina so ezinye zezinto lezo ekwakufanele ukuthi beyifaka ukuthi thina samademoni singaboni sinzalo yoboni yonke leyo nto ukusilimaza umqondo ukubulala lento ekuthiwa i-consciousness ukuyithemba shuthi ngaso sonke isikhathi benza njani bafaka kuwena ifiye nokuthi ungayithembi angani uyabo nje bakulimaza emqondweni
So bebenza izinto ezikanjalo ke besebenzisa izinto ezikanjalo ukuthi izibukele phansi ngaso sonke isikhathi ngoba wena unesono. Abelungu abavele bebakhulu then abantu abamnyama bancane angani yabo. Ingakho ke lezi ithombe kwaphoqa ekuthenini akwenziwe njani akube azenziwe zibe mhlophe kwenziwe kusengathi abelungu kwakuuNkulunkulu uJesu ingelosi. Mase sekuthiwa nawe jula ke manje iyiphi ingelosi yomuntu omnyama? Asikaze siyibone ingelosi yomuntu omnyama ayikho. Kungani zingekho ingelosi zabantu abamnyama zabelungu? Ingoba vele babephusha leya agenda ukuthi thina sifana noSathane bona bafana nelento lina bafana noNkulunkulu bona abelungu. Angazi ngiyafisa ekuthenini ngiqhubeke kodwa ngicela ungabashiyi ngaphandle abantu, ngicela ukuthi bayiphawulele bona bekhulume, ngicela ukuvula lelo thuba lelo njengamanje. Ngingahambi kakhulu, angifuni ukuhamba kakhulu, mhlambe kube khona abasalayo. Okay, hayi siyabonga kakhulu. Sicela ukuyivula iplatform. Okay, nangu baba Mapita. Sakwamukela baba. Oh, sorry baba, ngizocela ukuthi ungivulele i-mic nje baba, khona le icon yosibili. Fike kube ye-camera, i-icon yokudala, bese kuthi le yosibili ke eye-mic ke baba. Okay. Yes. Usiyangizwa manje? Siyazwakala manje baba, siyazwakala. Yeah. Manje ke empeleni bengicela mina ukuzwa lapho usikhulumi ubani bathi Ubabduma. Ubabduma. Yes. Ukuthi ke empeleni mhlasimbe ke uma sithi ke singacela nje mhlambe akasichazele ngendaba ezikuzana yokuthi mhlasimbe ngokwezinyanga njengoba thina sikhuluma ngendaba zoJanuary masikhwela intaba siya entabeni ukuthi uJanuary ngempela ngesikhathi sethu wawubizwa ngokuthini. Yiloko nje baba ebengifisa ukuthi ngichazele kona. Okay. Angazi noma babduma ngithatha yonke imibuzo noma ufuna ukuthi uthi ungena umbuzo bese uyawuphendula. Ngicela ukuzwa ngawe nje baba. Ngicela ukuthi belokhuze ibe khona nje khona sikwazi ukuthi bebuze. Microphone anganoma i-on yini baba i-microphone babduma. Usiyangizwa manje? Yebo siyangizwa manje. Ngicela ukuthi njena imibuzo ebeyisho khona sokwazi ukuthi siqhubekeke. Ngisenguzwile lo ukuthi mhlawumbe thina sasikade siubiza ngani lento uJanuary. Okay, ngizocela ukuthatha osibili, ngizocela ukuthatha uMiss ke mfana ofikile Mnyando. Ngibona isandla siphakamile lapha. Angibonge ithuba. Hayi babuduma Mthombeni konke ukushoyo njengamanje kuyazwakala kahle. Kahle sonke sinayo lento esinayo. Ngoba lento yokuya esontweni, siye esontweni ayizange ihlale kahle kubanye bethu sisebancane. Sasiya esontweni kodwa singazizwa sisesimweni esikahle. Uthi mawubuya ubuza ekhaya ukuthi futhi uzoba yiqabane uzoba yilokhu bizwa lezinto lezi kodwa kwakukhona ukuthi lento ayiyona yonke lento emaRomans nakhulele emaRomans siqabulisa imbambo zaJesu sizikhulekele izithombe ezu-16 isithombe somthandazo mose ufike ekhaya uyibuza lento ukuthi uyipolitiki ukhuluma lokhu nalokhu. Hayi nathi abazali bethu ababanganalo iqiniso kahle kuthina. Ngabe kade savuka thina ngoba besibona ukuthi konke engahlangani. But kushuthi ngobugwala babo nokusatshiswa kwabo basabise ngayo lento. Sibuze sithi impilo yalezulu leli. Ubani oseke waya lapho? Uyobona nje imibuzo ingaphenduleki. So siyabonga ukuthi isikhathi samanje siyisikhathi esivulelekile ukuthi sizibone izinto ngendlela eziyiyona. Abonga kakhulu nje, kakhulu usungapheli manje. Ngiyabonga. Hayi, sabonga kakhulu
kakhulu Mr Miyando. Ngicela ukucheck mhlawumbe ngabe ukhona omunye ngisibonike esinye isandla ngabe ukhona mhlawumbe omunye ofisa ukuphefumula. Mr Dlamini. The floor is yours baba. Ngibonga ithuba mfowethu. Mina ngizocela ukubuza la uchaze kancane nje ngoJesu ngoba uma sikhuluma ngaye iy'nkonzo vele kukhona nje isonto la elikhona manje umlando walo ukuthi kuzinto ukukhuphula kwakho Jesu so phela ukuphangela ngayo ngoba bakudinga chaza ukuthi khona nje amavesi ayabhaye babenti uJesu yabuya futhi nangathi ngicabanga wazalwa uMaria owayeyi-virgin nanokuthi uJesu azange ahlade into kanjalo ungazi kanjani ukuthi uJesu azohamba amazwi besifazane nabo kulonga nje Testament kuchazela mayelana noJesu labo. Okay. Sabonga kakhulu lapho. Ngibona esinye isandla futhi Okay. Ngizocela nje baba Mabhida ungicishele i-microphone. Ngiyacela ukubuza khona abanye mhlambe abasazongena. Yebo bakhona umbuzo. Khona ngisazama ukukulungisa. Ngicela baba Mabhida ungicishela nje i-microphone nje baba. Noma ngithathe Okay. Yes. Yes. Hello. Yes, Yes, wangena baba. Yes, uyazwakala baba. Okay, ngibonga. Mina kwami nje ngoba kusanda kubonga lethi isikhathi sikhona. Kube sekuba ukuthi ngicela kusegcineni ngokonke. Kumane kube naleli khambi singabe singaphuma njani ledilele belungu. Phela nje ngilomunye ngathi ngisemncane babe bekathandaza lenkolo nobekasayona like lapho sindisiwe. Hayi kwakungiphikisa vele ngithi Jackson ngikhonta ngivele ngani. Singevani so nanyalo somane ngilapho nje ngifuna ukwazi ukuthi singabe yini lesikayenza siphume kuleli jilele belungu. Ngoba belungu badlalile ngaskakhulu iminyaka emide. Yabo. Okay. Sabonga kakhulu babusipho. Ngiyacabanga ukuthi imi kanjalo imibuzo babuduma ngizocela ukuthi izintambo nginike wena baba. Ngiyabonga ngibonge nemibuzo engiyitholile imibuzo jolile kakhulu. Ngizoqala nje ngalowo oqala lo wesibili khona le ngise ukusala khona kodwa ngisalanga kakhulu ngoba kuyiwathi ukukhatha kodwa ngisheshe ngambamba futhi ubuze ngomlando kaJesu ukuthi lo mlando kaJesu esinikezwe wona uyiwona yini kungabe uJesu wazalwa yiyona i-virgin njengoba kushiwo nokushada kwakhe impilo yakhe ngicabanga ukuthi ubebuza nje ngempilo kaJesu ukuthi kahle umlando kaJesu uhamba kanjani lo wangampela ngicabanga ukuthi ubebuza khona asiqale ngalena kaJanuary uJanuary kwakade kubuzwa ngokuthiwa uMasingane sasimbiza ngokuthiwa thina uMasingane ngolimi lwethu lwesiZulu ngoba thina sasiqamba according imvelo ingakho sasibuka imvelo ingakho futhi kukhona nontulikazi masikhuluma ngontulikazi la ngathi kuba khona nomoya kakhulu sasiqamba ngoNhlolanja ingakho ubone uFebruary sasithi uNhlolanja ingakho uyakusasibuka imvelo ila kulandelana khona ingcanga kakhulu makusuke kuFebruary so thina ezethi inyanga sasikade siyiqamba according isehlo or isimo esithile bese sesiyaqamba so lo January ukuthi uJanuary namhlanje thina sasithi uMasingane
oFebruary kwakuwonhlolanja kwehle njalo. Cabanga ukuthi lokho okubuziwe lo kaJanuary bese sekuzoba ilokhu kuka Jesu. Lokhu kuka Jesu yabona ke udaba lika Jesu luyinkinga ke kakhulu udaba lika Jesu makuthiwa singena kulona sijula ngoba umlando omningi kaJesu njengoba sengishilo ukuthi sibhekane nenkinga la ukuthi ngicela kukhona ovula imic ngicela angiswishele off yona cause ngizwa yena ngalana. Ngiyabonga sekuthule seku right. Bengisakhuluma ngomlando kaJesu ukuthi lo mlando esinikezwe wona besocolonizwa ngawo empeleni akuwona kahle omningi wakhona bebephusha iagenda ekuthenini singalazi iqiniso kodwa besebenzisa izinto engathi kufanele zibukeke zireal njengomlando wakhe uJesu. Akulona iqiniso ukuthi wazalwa umoya okokuqala lokho azange azazalwa umoya ngoba uma usujula ngokwezincwadi zamaHebrew ufika ukuthole lokhu ukuthi ukukhulunywa ngegama elithi Alma not virgin Alma okwasho ukuthi kwakumshadikazi osamncane uma wakhe futhi wayemthole ngokuhlangana ngokwenyama uma wakhe nobaba wakhe so babeshadile kahle nobaba kaJesu noma kaJesu hayi ukuthi kwaba umoya akulona iqiniso kodwa ke wahamba wagcina ngeno umoya kodwa hayi ukuthi wazalwa umoya and futhi mawuhlehla ngokomlande izitori zokuzala kwakhe zihlukene kaningi ngokwehistory. Ukhona istory semvelope ukuthi kwaqale kwafika imvelope kuMaria iyona yamnikeza into zokwazi ukuthi imsize ukuze athole umntwana iphethwe ngeenvelope. Sashintshwa ke leso story ngoba sasibona ngisho ingane encane ukuthi into engekho base befaka lesi sika virgin. Lesi se virgin uma uhlehla ngomlando waso futhi uthi mawubheka abanye abaprofeti ngalena aba ezinye oGreek even nala eKemet ufika uthole virgin born virgin so kahle bebekhopha benza izinto ezingezona even naloko ekuthenini wayindodana eyizelwe yedwa kwabo akulona iqiniso wayinabafowabo. Abafowabo ke bayavela encwadini kaMateyu kancane nakhona futhi abakuvezeli iqiniso kodwa kuyasikazeka kancane uyakwazi ukubabamba ilapha kuMateyu ngithi Mateyu 13:55 iyavela ithi lo ncwadi lo akuyena indodana kaMaria na abafowabo besiyabasha amagama abo kwakuwobani abafowabo besithi pho lezi imanga engaka uzithathaphi lo ncwadi lapha kuMateyu 13:55 lo ncwadi leyo iyakuvezela ukuthi uJesu wayekade nabafowabo. Yebo umlando wangampela uveza ekuthenini uJesu wayekade nabafowabo futhi kwakhona umfowabo omdala. Yize-ke amaRoma abanjwa ngoba lezi zinto beyibanjwa manje bebuza sikhona istory eningi beyibanjwa manje bebuza ukuthi why naqamba amasposisi nathi uJesu wayezelwe yedwa kwabo kanti wayekade nawo uphambaniselana umlando baxolisa ka amaRoma. Kodwa ke ayikho ke into esingathi bebexolisela ngoba baqambile amasposisi bathi hayi kwenzeka imistake baxolisa hayi bazama ukucover bathi hayi kwakumfowabo omunye unkosikazi evela kanje kodwa kuyaziwa lokho ukuthi cha wayekade nabafowabo kwakhona nomdala. So lento yevirgin ezinye zezitori ezakhiwe nokubulawa kweage yakhe futhi between 12 years to 29 years yabulawa iage yakhe eBhayibhelini kwathiwa akaziwa ukuthi wayekephi njengoba niyibone iNew Testament incane kangaka babulala iage from 12 years to 29 years. Why bayibulala? Ingoba bayazi ukuthi waphila wazalwa ngokwenyama waphila wahamba enabafowabo washada wayenonkosikazi washada unkosikazi wakhe uMaria Magdalena lo abamphambanisa eBhayibhelini bathi wena namademoni. Zikhona ke incwadi bangayiguglisha iGospel kaMaria Magdalena iyatholakala la kuGoogle niyoyibona incwadi. Leyo ncwadi leyo amaRoma akayifakanga eBhayibhelini ngoba khumbula ukuthi iBhayibheli la colonized amaRoma akulona futhi lamaRoma iBhayibheli ayikade lintshontshile ngoba befuna ukucolonize ngalabantu hayi ngoba kwakuyincwadi yabo. Yingakho la eBhayibhelini bekufundisa ukuthi kwakuumlando walaphayana eNorth East Africa la ndawo isibizwa ngoIsrael iphinde kube umlando wangala eAfrica okuyiEgypt.
ingakho bekufundisa lokho, but at the same time futhi bese beyaphenduka bona bakutshela ukuthi iBhayibheli laliqhamuke eRome. Fanele uyibuza umbuzo ke manje ujule ukuthi uma kwakumlando walana eAfrika okuyi-Egypt bese sekuzoba ilapha eNorth Africa ngoba lezi indawo isondelene. Lalifunani iBhayibheli eItaly eEurope kude kangaphesha kwelwandle na? Wahamba kanjani umlando usuke eGibhithe wayale belungu phesheya? Yingoba abantshontsha belungu umlando ukuthi bafika le basuka le eEurope ngalenkathi bezocolonize abantshontsha imilando yabantu abamnyama bahamba nayo bayiphambanisa nemilando yaseAfrika futhi eminingi yantshontsha. Even nalapha le ndawo ibizwa ngokuthiwa iEgypt nakhona kunemilando eminingi yantshontshwa lapha yana kwangeyona imilando yabelungu. Abelungu abahlanganisisi nokholwa kodwa babentshontsha imilando yangala yama-Africans ngoba iEgypt iseAfrika. Bayise Europe base beyitwista istory bayiqala kabusha. So uma beyiqala kabusha lezi istory kunezincwadi ezakhishwe eBhayibhelini abantu abangazazi kodwa thina siyazazi. Nabanye abaresearcha umlando bayakwazi ukuyithola lezo zincwadi ezakhishwe eBhayibhelini njenge Gospel of Maria Magdalena yakhishwe eBhayibhelini. AmaRoma ngalenkathi esakhi iBhayibheli kabusha zange azayifake lo ncwadi leyo. Baphambanisa istory. So mase beqala phansi iBhayibheli istory eziningi bayiphambanisa kwaba khona incwadi abayikhiphayo. Ezinye kwenzele ukuthi kushisa umlando ngoba bona babezakhela incwadi amaRoma abazokoloneza ngayo umhlaba. Yayihamba neRoman Dutch law inkolo yabo. Befuna ukubusa umhlaba ngeRoman Dutch law njengoba nathi namhlanje up until today singaphansi kweRoman Dutch law. So iRoman Dutch law yayikade ihamba nani? Ihamba ne-religious yayihamba nenkolo njengoba namhlanje kuhlezi ikhalo sopolitiki hayi iRoman Dutch law yebo yafika izosicolonize kodwa yayihamba nenkolo. So amaRoma akayiphusha le agenda yokucolonize abantu nokubakhela izinto ezingelona iqiniso. Yingakho kwafika wona amaRoma iwona oqala afika lana eAfrika. Iwona ephethe izithombe lezi ezafika zacolonize obabamkhulu bethu ezayithelwa amaRoma. Iyona inkolo yokuqala yafika la izocolonize eAfrika. Abanalo iBhayibheli sizwe sakithi. Lonke lento le bayintshontsha kephi? Bayintshontsha kwamanye amazwe. Bathuma amasosha umbuso wakhona obizwa ngokuthiwa uConstantine. Uyo wathuma amasosha wathi akahambe ngishontshwe imilando. Bathi mabefika lapha yana kule ndawo ebizwa ngokuthiwa ise-Egypt manje bafike bashisa ne-library yezincwadi ezinye zazikhona befihla ubufakazi. Base beyithatha ezinye bayiqoqa bazisa lapha yana eEurope. Babehamba amazwe wonke behambe bentshontsha incwadi befuna ukukhanda iBhayibheli. So iBhayibheli liyincwadi eyakhandwa yibona not because ukuthi iyayiphefumulelwe uNkulunkulu. Yebo imibhalo eminye abayisebenzisa yayiqhamuka kuyena umdali. Angikuphiki lokho kodwa ngalenkathi sebetshontshile sebeqala kabusha babeziphethela bona into abafuna ukuyifaka eBhayibhelini okunye babekutwista. Njengoba sengishilo ukuthi iGospel yaMaria Magdalena bayikhipha kwakunkosikazi kaJesu. So ukubulawa ke kweage kaJesu ingaveli njengoba enjalo bazobona abantu ukuthi hawu kanti uJesu wazalwa ngokwenyama. Hawu wayinabafowabo futhi. Hawu waba nonkosikazi kusho ukuthi wayiphila njengomuntu ngoba bona besebemshintshile sebembiza ngoNkulunkulu. Awumagine ke sekuthiwa sebethi uNkulunkulu bona sebethi ke ubonakala eshada ngoba ngokosiko impilo lamaRoma kwakungavumelekile ukuthi umfundisi ashade. Iculture yabo yayiphike ekuthenini umuntu ongumprofeti nomfundisi kufanele ashade. So bebezakhela into yabo okwakufanele ukuthi ifavor wona amaRoma. Hayi ukuthi izinto ababuye nazo zaziyiqiniso ngoba bephusha iagenda yabo ngeBhayibheli. Akugcinanga ngokuthi ikhishwe incwadi kaMaria Magdalena. Enye incwadi yakhishwe eBhayibhelini iWisdom yenkosi uSolomon yakhishwe eBhayibhelini. Bese sekuzoba incwadi kaMaccabees, uTobit yakhishwe eBhayibhelini, uEsther awuphelele. Bese sekuzoba ihistory kaShushana. Bese sekuzoba nencwadi ebizwa ngencwadi yamakhosazane amathathu. So ziningi incwadi ayikhiphe eBhayibhelini amaRoma mayiseqala phansi iBhayibheli.